Amaphoyisa kanye nombutho wezokuvikela basebenze kanzima namhlanje bezama ukunqanda ukutatshwa kwempahla emotweni ezithwala ukudla eCape Flat. Kulesigameko kulimale abashayeli bamaloli ababili. Lo mfanekiso wevideo othunyelelwe abezindaba ze-SABC ukhombisa indlela amaphoyisa ahlehlise ngayo iqulu labantu. Komunye umfanekiso wevideo kubonakala abantu bethelekela iloli ngamatshe, kepha-ke nokho umshayeli wakwazi ukuphunyuka. Ngesonto ledlule abantu bazitapela ezitolo zotshwala ezingu-44, ezokudla ezingu-6 nenqwaba ezitolo ezincane. Bangaphezu kwama-50 abasaboshiwe. Namhlanje abalisa abathathu nowesifazane bebevele enkantolo yemantshi Bishop Levis. Babhekene namacala okuphambana nomthetho, i-Disaster Management Act, odlame emphakathini nokuphanga. Lokhu kulandela ukuzitapela kwabo ezijumbaneni zokudla ebezizonikezwa abantu. Icala labo lihlehliselwe umhla zi-12 kuNhlaba. Kusenjalo umkhandlu dolobha waseKapa uthi umbutho wezokuvikela kufanele ungene kuzwakale. This morning, there were phone calls and warnings from decent people who called and said, watch out, the people are congregating. These are gangsters within the HLs that are preparing to do this. They are criminal elements and they are going to loot a truck. USmith uthi iningi labantu abadonsa kanzima njengoba kune-lockdown lilandela imigudu efanele yokuthola ukudla kanye nolunye usizo. Uthi kukhona ukusebenzisana akubonayo. Wabe segcizelela ekuthini kuyadingeka ukwesekana njengoba i-lockdown iqhubeka nje.